Ubingelele Mashabesheze. Uthi anibikelele nonke bafowethu bomama nabogogo nabo dadewethu ngizobikelela nabo bonke abaganile nabangagani babingelele noMashabesheze. Abelungu amandiya makhalathi ngibekelela nonke nina bohlobo lwala eSouth Africa. Ndisanibona naseGhana ngiyanibikelela. Swazini, Maputo, ngiyanibikelela Zimbabwe, Shipinge, Tamandai. Mashabesheze lokhulumayo. Undubandu bana tumazi koloza indaba zephatha zaplesibambo sephulase ngokubovu igotha abanxibo izinto yenzeke. Mashabesheze kwezinto yenzeke. Angeyiqhayisi ngalokho bafowethu. Nasenyangeni ngiyabingelela. Kakhulukazi ukuthi igxila lapha khuluma nabo mama nabo baba. Kunenkinga lapha yenzakala webafowethu. Engibona ithanda ukukhula yenzakala kuze kufike isikhathi sama divorce. Bafowethu ngiyazi zikhona ichitho. Ichitho zikhona ngiyayivuma ukuthi zikhona ichitho. Okokuqala lokho. Okwesibili ngiyazi ukuthi kunenkinga esidibana nayo yokuzaleka kwethu komama bethu nabobaba. Kunenkinga lapho yenzakalayo edala igcina sikuhlizela imendo dadewethu ngoba uzalwe intombi. Lentombi yayizalwe intombi. Nomama noma wayeshadile ukuthi angaphelele saka ngoba umndiki nomndawo oganiswanga lapha agane khona bayiwona oqala uvulela izingane ukuthi benehlahla. Zigane umendo ongenamsindo. Indoda nansi usephucwa ngomunye usisi ngendlela engekho right. Yebo ngiyavuma kuyenzeka lokho ngoba siyahlule ukubekezela isithembu. Angisho ke bakwethu ukuthi ngiyoba nesithembu ngithi nani thatha ithembu bese ngithi nani bomama ngiduda amadoda ndathatha ithembu. Nami ngivumelana nalokho ngoba isithembu siyadalelwa. Ngeke uvele sithathe isithembu ngasitelelanga. Kunezindlu zokhokho ezikhona. Usuthola egcineni ugcina unisithembu kunomuntu akwengamayo owayesesithejini wahamba emhlabeni. Nokuzaleka kwabantu kunabantu abangenazala abangenayingane abagcina bephela umendo odadewethu nobaba bephelelwa uthando lomama ngoba mina ngazala emjolweni bese ithi lo mama fanga ngamnikeza uthando. Kuyenzakala futhi nalokho. Bese singabheke emuva lapho fanele sisheke khona ukuthi kodwa buze sikungenzeki lokho efuna makwenze sithole ingane umendo wethu ube nokuthula ngabanamsindo kuphi lapho khona bese sibheka khona echithweni kanti cha akuzona echithweni kunecala la khona elikhona olekulandela kumama uyayizwa lo ndaba nomama wayakahleki kahle emndeni bese egcile sethu mama mntana mwagane esithejini yebo ngiyakuvuma lokho kodwa ngendlela futhi ngakuvuma ngoba kunezathu oba ngithi ngani uziyona lo mendo obethena angizugana nesithejini dadewethu sozofika isikhathi uthi divorce indoda uthi wena indoda esithathe omunye umakoti ingasabhekanga kahle sisi ngiyazi ukuthi nawe unamandla akho ukuzenzela nawe futhi unamandla akho ezenzela la ke nayo impande yokulungisa into enjenganalezo unayo impande yokulungisa egcane lapho kuswakonakele khona abantu kwesisikhathi makusokwenzeka lonto swakukho ukuthi mhlawumbe ingane yathola la ngeno mhlawumbe ngayilona ingane mhlawumbe yazalelwe ekhaya kunento eyenziwayo bezalelwe ekhaya ofanele ihlanganiswe before iphume iyogana before kufanele ihlanganiswe njengoba laba babemukele izinkongo zomkhwenyana loweya zazongena kubo khona into efuna yenzeke lapho uqali before lo mntwana ephume iyogana fanele kubukeke phela like awonina lapha azalelwe khona bawazalwa intombi kubikeke ngendlela ebalekile kunembozo efanele iphumise ngapha ofanele ibukele abakhwenyana kunembozo efanele iphume ngapha evuma ukuthi yebo ngiyavuma ukuthi kuyenzeka ukuthi noma ngangizalelwe ukuthi umama engashadanga kodwa ngiyavuma ukuthi abasekhaya ngabe kuvume lokho bese kuhlanganiswa ke laba bantu ukuthi makwenzeke lento efunayo ikhona ke imithi phecelezi oyenza izinto zibasesaba namacala amaningi abakhona ahlala ngaphezulu kwethu uthola ukuthi umsebenzi anguthola umsebenzi akwenzeki lutho konke bonke abasomashabeshezi bayasebenza kunamhlanje akwenzeki lutho kuthule nasemendweni uyabheda nezingane angangane kwesikhathi nazi ingane engazama yinawo mendo ingane zami kayisebenzi kuyenzakala uba futhi nazi imizi iphele ngaza kwethu iyaphela imizi yobaba iyaphela imizi yodadewethu iyaphela imizi yabafowethu iqedwa into eyi1 ukuthi kufanele sihlale phansi bafowethu nize sihlale phansi siyicubungule lento ukuthi kuziyenzeke nawe masufikile uMashabeshezi hlala phansi ukunika isikhathi la uMashabeshezi uzokunika isikhathi kodwa uzobhuka uMashabeshezi bese kunesikhathi senene ukuthi yonke into uyibuze so ngiyaxolisa ukuthi ngiyikhulume ingazali fanele izali ukhona umuthi olungisa lezo zinto nawo ukuthi kulungisele yonke lonto kudilika amacala laba abantu abangasekho
uthiwa hlabela imbuzi usibanibani hlabela inkomo usibanibani uhambe necala hlabela usibanibani diliza amacala bese ubalungisela abungisela amacala wena izinto zakho zibe yiqhubeka mangabe izinto zakho zingaqhubeka kuya phambili uzokwazi ukulungisa ngani lokho bale mali yaphunyuka yalahleka nomsebenzi kawusebenzi ngenxa lamacala eziwa abazali bami noma eziwa ngokhokho bethu cha ikhona indlela yokulungisa lokho asingathi ikhona indlela yokulungisa lokho ukuthi amacala asuke phezulu kwakho uyayizwa bhuti nawe dadewethu esuka amacala phezulu kwakho uyayizwa lo ndaba wena usebenza ngaleli gama lakho uyayizwa lo ndaba owazali Fumbethe wawusumbethe into kamakhoba wawusumbethe into yalomunye umuntu wawufumbethe into yakho inhlasha yakho leyo engathinti umuntu kodwa iyonakala ngenxa ukuthi lenyama la okumile khona yonke lento iyona engcolile iyona enamacala hayi wena lokhuluma ngaye uyayizwa lo ndaba njengoba ukhuluma lo lizokhuluma yena sisebenza ngempela lo osimqambe igama uyayizwa lo ndaba lo mphefumulo oqali mawusuphumile kusala lenyama iyangcwatshwa ukuthi ihamba nani ihamba namacala uyayizwa lo ndaba le nhlabathi bese kuvela ukuthi inhlabathi yakhe ifile ayisebenzi ngoba uconnectana naye uyathandaza ucela emthandazweni lo muntu lumilapha umilapha kude uyakubuka ukuthi lo muntu uthini umuntu angena kanjani kuhlala kule ndawo engcwele kangakanani uyayizwa lo ndaba lokhu xa nje sekhuluma ngawo lokhu xa ngikhuluma ngawo mina baba dadewethu mama ozalele ekhaya lokhu xa ngikhuluma ngawo esikhuluma ngomsamo sikhuluma ngalokuqa esikhuluma nawo owuwe uyayizwa lo ndaba umsamo maswakha siwakheli emsamo siwakhela kuwe uyayizwa lokuqa kuwe lonke abantu abafuna ukuqa lokuqa fasa ukhande kuwe empilweni yakho uyayizwa lo ndaba ukuqa yiwo lo uyawuzwa mase kuphumela umphefumulo uyasala lokuqa kithi ubuyele phansi uhambele amacala uyayizwa lo ndaba kuze kufike egcineni ukuthiwa ingane kaSibanibani edlule ingane kaSibanibani ingane sibadlula ngasibanibani ekhaya uyayizwa lo ndaba kanti asinakile thina basebadala sebathatha sibafela ejele nje saqhuba amacala wona lawo wagcina sesingalokusanga bheka phela ukuthi ngabe ingane nje obigcina yasidlwengula udalwe yini lokho uyayizwa lo ndaba funa abantu abazohlola bethole ungafuni endaweni eyodwa yiza kubahlabehlezi kusudlulela naphambili uyabona ukwazi ukuthola ukuthi ingane ngoziboshwe kudaleni baningi abantu esebebhalele emajele lapha ngenxa yexaleneko yabo mayifika kumahlabehlezi ayibhekele into ehlole ibheke ebese cha amacala yelapha silungizele amacala kuze lo mntwana aphuma ejele thokoza kunabantu abagojela icala bangelezini ngenxa yesimo uthola uzalwa intombi uthola ukuthi amacala uzalwa phezulu kwamacala konke kwangahlangasiwe bafotha silandelele isimo samasiko ethu siwalandele njengobe njalo njengabokhokho bethu okhokho bethu bawalandela amasiko njengoba uthola benemfuyo benakho konke babekulandelela lokho uyayizwa lo ndaba angisho ukuthi ukhuluma ngoba nginolwazi olukhulu uyayizwa lo ndaba nami lento ngiyincele kumkhulu wami okuyena wayekwazi ukuyibeka encacisele mntanami liyakufisa ukuthi ngogano intombi umuntu onjani oshadile futhi ukubheke lokho ukufune mazoshadwa lo ntombi lithathe ke imphumela yohlola leyithola inkinga zenze kanjani ukuze kugcineni ngaba nenkinga uzingane ngaba nenkinga uyayizwa lo ndaba ngiyacela lokho bodadewethu nani bobaba linenakho imizi nakho umsinde kha ukhona sesizabe ukusayina nedevote siyalahlana manje cha akunjalo bheka izinto zakho qala mama nawe mama before ubone ukuthi akusaphilelwana kahle ngiyazi thina amadoda sesibena amakhanda aqinile kuze kuphakama omama bese befunda omama beze njani omama bekwazi ukuthi besithathe bese sekulondawo bese sithi hayi uzofuna ukudlisa wena akazi ukuthi ukudlisa unendawo lakho la lasekhaya uma wakho awukwazi ukusebenza lokho ngoba kunabantu abahlezi wena asibheke izinto ulobola ngothando lwegugu cha bheka izinto zakho mfowethu kuze uganwe ngendlela eyiqiniso ganwa ngendlela eyiqiniso ufune izinto zakho bese ziyachaza bafowethu ikhona induku ozoyithola amahlabehlelo kudeza amacala phe kwakho ikhona induku ethola amahlabehlezi yokwenza igcina lakho ukuthi bangena umfazi kwazi ukuthi umakoti ukuze kwazi ukuthi izinto ehlangana uthole nabantwana uyakwazi ukwenza amahlabehlezi umuntu ongayithola abantwana uzofike kulungisela amahlabehlezi bathola abantwana kubalekile umsebenzini ufuna ukuphatha ufuna uba yinduna uzoqala ke lokho bese ngiyachazela ngiyamalapho siyabonga.